singakanani yobekeze noma izitha zami singakanani yobekeze Sanibonani. Ngiyanibingelela namhlanje balandeli bami. Niyamazi ugogo mayisefika ukuthi usuke efika nezihlabahlosile kakhulu. Namhlanje nginiphathele induku engifisayo ukuthi engathi umuntu nje naye angayithola ukuze ikwazi ukuthi imsize. Ayikho into ebalulekile ngokuthi uzinakekele uma uwumuntu empilweni. Konke okudingakalayo okufanele ukuthi kukuphilise kahle noma kukwenze kubantu ubukeke, uthandeke, ube nesithunzi. Kubalulekile ukuthi uma uwumuntu ukuthole lokho, ngoba akufuneki ukuthi uthole umuthi uthi owesithunzi, kanti lo muthi wesithunzi lo futhi usuzokwenza ube nesithunzi ungathandeki. Ngikhuluma ngenye induku la esimangalisi engikhuluma ngayo. Ngikhuluma ngenduku yesithunzi nokuthandwa, induku eyodwa, isithunzi nokuthandwa. Le nduku le uma uyisebenzisa ikwenza kokubili, ikwenza ube nesithunzi kodwa uthandeke futhi. Uyasibona leso sithunzi somuntu uzuthi eyi waziwa muhle umuntu kodwa ayi unesithunzi ethi umuntu hayi kodwa uyathandeka. Uyabona leyo nduku enjalo ibaluleke ngohlobo lesimanga ukuthi uyisebenzise, ngoba kubalulekile ukuthi umuntu unesithunzi kodwa uthandeke ngesimanga sokuthi akufuneki ube nesithunzi abantu bakubalekele. Okubalulekile ukuthi umuntu akwazi ukuxoxa nawe kodwa ube unesithunzi, angazokwazi ukukhuluma noma yintoni afisa ukuyikhuluma kuwena, akhulume nje ngendlela yokukuthatha ngendlela yesithunzi. Induku-ke engikhuluma ngayo namhlanje ukuthi ibaluleke kakhulu, ayikhethi ukuthi izosebenziswa abantu besilisa, izosetshenziswa wobani. Nawe nje noma ngathiwa umuntu wesimame, uma uthanda ukuba yileyo ndlela yalo nto engiyichazayo, ungawuthatha lo muthi nawe uwusebenzise ukuze nawe uma uhambela njengoba kuthiwa uyintokazi yakwenu, kubonakala ukuthi hayi le ntokazi ayi aziya nesithunzi kodwa iyathandeka, uzwe wonke umuntu ekubingelelela endleleni ukuthi uyathandeka. Ayikho into emnandi njengalo nto, futhi ibalulekile ngoba yenza ukuthi noma ngabe kuthiwa kuqhamuka isiyabhuyabhwana into ehamba iphuxa abantu, kodwa akakwazi ukuthi aqhamuke kanjalo kuwena, ngoba uzothi uma ibuka bonke eyi waziwa nesithunzi umuntu noma wazi wahlonipheka, kodwa uyakuthanda, uyafisa ukukhuluma nawe. Azathi uyazi ukuthi mangabe ubhuti athi uyazi bhuti, ikhona into ebengifisa ukuyikhuluma nawe noma ebengifisa ukukutshela yona, yeyi waziwa nesithunzi kodwa sihle siyathandeka. Nawe usuzoze mhlawumbe noma ngabe uyinsizwa yakweni, uyabona bekuyintombi, mhlawumbe busaba ngisho nawe ukukhuluma nawe, kodwa usuthola indlela yokungena kuyona ngoba manje isikutshelile ukuthi unesithunzi kodwa uyathandeka. Ubusuzosho nawe ngathi adlala ukuthi hawu hayi cha kwakuhleke lokho uma nginesithunzi ngithandeka, kusho ukuthi njengoba usuze wayijuba nawe washo nje ntokazi, ususho nawe ngobani, usunamandla ukuthi lo usekuphile isibindi sokuthi nawe ukwazi ukukhuluma naye ngoba usekwazi ukukutshela le nto afuna ukukutshela yona. Ayikho into ebalulekile njengale nduku, ibaluleke ngohlobo lwesimanga. Noma ngabe kuthiwa umlaphi uqobo bungenayo, ibalulekile, ingakusiza nawe ngoba kubalulekile ukuthi nawe ngisho umlaphi uqobo kodwa ube naso isithunzi. Umuntu angafiki nje azokhuluma noma yintoni kuwena, ayithanda ukuthi ayikhulume noma afike nje eyise. Ayifuneki lonto. Umuntu akezwe ukuthi unesithunzi, abone futhi ukuthi uyathandeka. Ibaluleke ngohlobo lwesimangaliso le nduku. And enye into ebengifuna ukuthi niyazi, ngifuna nazi ukuthi isidema saseGoli Soweto sisalokho sikhona njalo, siyasebenza nje kahle kakhulu. Njalo nje makuphela inyanga ngiya kanye enyangeni, njalo ngiya kanye enyangeni. Lapho iseSoweto ePortia Grand Mall. Uma usufika ePortia Grand Mall uye wehle eBoxer. Ingakho ngithi ngiyathanda ukuthi nazi ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi uthi uyafona uthola ukuthi inetwork ayivumi, kanti uma ngabe kukhona okuncane ngeke ngathi kutho mhlambe usungabhekelela nangakhona ubuze lapho kukhona ngakhona umuntu osizayo, mhlawumbe bakutshela ukuthi hayi lo ufikayo mhlawumbe uphuma eThekwini bakutshela ukuthi ungala. Ayikho into ebaluleke njengalo nto. Ngicela ukunazisa ukuthi-ke kule game ngizobe ngikhona eSoweto umhla ka-5, umhla ka-6, umhla ka-7, oLwesihlanu, uMgqibelo, iSonto ngizobe ngikhona. NgoMsombuluko ngizobe ngingasekho. Iyona nto-ke ebengiyifuna ibaluleke kakhulu ukuthi nginazise yona noma nginitshele yona. Ikona engikufisayo ukuthi nikwazi ukuthi ngizobe ngikhona eGoli bakwethu. Ngifisa ukuthi nazi nje lokho nje ukuthi ikona engizobe ngikhona ngake eGoli. Okay, GOGO Mseleku, mhlambe ekhaya kunomuntu ozibuzayo ukuthi uma ngabe ngidla le nduku kaGOGO Mseleku, mhlambe kunezinto ekufanele ngiyeke ukuzidla, kunezinto ekufanele ngingazenzi. Yiziphi mhlambe izinto ongayithinta mhlambe kufanele umuntu uma ngabe edla le nduku yakho
angazidli noma angazinzi? Ngiyawubonga kakhulu umbuzo. Uyazi ubalulekile kodwa angiyazi ngiyawubonga ngiyawujabulela futhi ngoba umbuzo obaluleke ngohlobo lesimanga. Uyaye ungikhohle vele lo mbuzo ukuthi ngiwukhuluma uma ngizokhuluma ngalezi iy'mpande engisuke ngizokhuluma ngazo. Kubaluleke ngohlobo lesimanga. Kahle kahle umuthi uma usebenzisa noma yimuphi umuthi ozowusebenzisa, izinto ezibulala umuthi inyama yengulube, abanye bathi wangu. Angazi-ke bazozwa laba bezwa ngaleyo ndlela bazozwa ngayo. Kube sekuba ufishi. Uma usebenzisa umuthi engathi ungathi uma usebenzisa umuthi usebenzisa ufishi udla inyama yengulube, usebenzisa ufishi udla inyama yengulube, ngoba lezo zinduku ziyafa zibulawe yile nto oyidlayo wena, ufishi nenyama yengulube. Engathi uma kwenzekile mhlasimbe wakhohlwa wacosha noma inqatha, phela kuyenzeka uqhamuka abantu bedle na uhale ucosha ucabange emuva ukuthi eyi konje kunomuthi ebengiwusebenzisa. Engathi ungathola isiqunga bese usigcoba isiqunga usifake emanzini bese uyageza, okusho ukuthi usuyazihlambulula. Usihlambulula ngoba udla into ebengafanele uyidle usasebenzisa umuthi, usukwenzela ukuthi umuthi uphinde ubuyele endleleni yawo ukwazi ukusebenza ngendlela. Ilokho engiye ngithanda ukuthi abantu bakuzwe futhi bakuzwisise, bakwazi ukuthi umuthi uma kwenzekile wadla into eronge fanele bese uthola wena isiqungu ukwazi ukusebenzisa ukugeza ngaso. Uyenza manje ukuthi uhlanza lento leyo kade uyidlile ukuthi isuke emzimbeni wena ukuze ukwazi ukuthi umuthi wakho ukusebenzele, ngoba omunye umuntu uthola ukuthi uzothi mina gogo ngathatha umuthi kodwa umuthi awungisebenzeli, kanti ubhizi lokho awuthatha lo muthi ubhizi udlela inyama yengulube nje, ubhizi udlela inyama yengulube. Uzosebenza kanjani umuthi ngoba usufile already? Awukwazi ukusebenza usufile umuthi. Fanele wena kube khona izinto ozoyizila futhi nawe noma ngabe mina ngikhohliwe ukukutshela ngicela ukuthi ungibuze ukuthi gogo njengoba ngizosebenzisa le nduku nje yini ekufanele ngiyizile. Uyabo, kubalulekile lokho ukuthi nawe uzibuzele, ngoba mina suke ziningi izinto ngalesikhathi ngikhuluma, baningi abantu abakade bengibuza imibuzo eminingi. Kwesinye isikhathi ngizoze nami ngikhohlwe lokhu ngicabanga ukuthi ngikuphendulile kanti bengikade ngiphendule omunye umuntu obengifonela. Nawe ngibuze noma usukuwena umuthi ungibuze ukuthi yiphi into engingafanele ngiyidle nokufanele ngiyidle. And futhi kwesinye isikhathi umuthi uma ukade usebenzisa funa uyibheke imithi, kunemithi ebalulekile. Umuthi uma ukade usebenzisa waba nomuntu wakho wesimame, kumele sithole futhi lesi siqunga usisebenzise ugeze ngaso. Wena noma ngabe uyawufuna umuthi kumina ungasho ukuthi gogo hayi ngicela ungisize nangalesi siqunga sakho, ngiyasibona ukuthi sibalulekile futhi sisebenza kakhulu. Ngoba uma ukade unomuntu wesifazane funa futhi usisebenzise, wenzela ukuthi into zakho zonke zihambe kahle ziqonde, kungabi khona la kuzothiwa khona umuthi wakho awusebenzanga ukhathalile, kanti umuntu wesifazane phela eminye imithi uyayikhathaza ingasavumi ukusebenza kahle. Ingakho kubalulekile ukuthi uma kade unaye usebenzise enye into ezokwazi ukukusiza ukuthi ukhiphe lokho kade unaye ngaleso sikhathi. Siyabonga amakhosi amakhulu, Thokoza. Okay, siyamuzwa ugogo Mseleku uchazile, wayichaza nebhrentshi yakhe eseGoli lapha eSoweto. Kahle kahle yena utholakala kuphi-ke la esukela khona uma siya kule brentshi yakhe eseSoweto? Ngokusuka lapha ngisukela khona esigodlweni esikhulu sangempela siseThekwini endaweni yaseMgababa lapha ngikhona. Wonke umuntu uyakwazi ukungithola ngoba noma ngabe kuthiwa ususuka khona-ke eGoli ufuna ukuza kumina kuyashesha okwami, yakubona ukuthi kuthatha kude ukuthi ngize khona eGoli. Uzokwazi ukuthi ungifonele ungibuze i-location ngikunike yona noma ngikuyalele uma ugibela itekisi uma ususeThekwini. Indawo nje esobala kakhulu la ngikhona eMgababa. Siyabonga gogo Mseleku, siyabonga kakhulu ukuba nawe namhlanje. Yebo, siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyacela abalandeli bami balokane bengilandele njalo. Siyabonga.